Hayi ngibuyile futhi nemibuzo yami. Seyiyo lo ndoda imibuzo le. Kukhona le ngoma kaMgqumeni le eyayithi iSecret. Leya ngoma leyana wayethi mayiqamba ethi ngimtsholi lothandwa inhliziyo yami we, bese lekelelwa yizwi elincane lalithi ngimtsholi lothandwa inhliziyo yami we. Ubani lo emlekelela ngalelo phimbo lelo? Lelo phimbo ubani lo emlekelela ngalezwi elincane kuleya ngoma yeSecret, ephinde futhi ebuye sezothi it's your secret, libuye futhi lelo lithi ngicela ungayisheli umuntu. Ubani lo owayesho kanjalo? Ngicela ukuthi ningelapha, hayi ngithi ngiyamlalela ngiyazithi hayi khona kuyena uMgqumeni kodwa lo wena kona kuhlukene kancane, kodwa uyazi ukuthi hayi ngeke, njengoba ngangimazi nje ngangikwazi ngisho ukumhlukanisa nomuhle wakwabo bebhekha bobabili, ngisho ukuthi uMgqumeni lo shawu 1 la, umuhle lo shawu 2 la, noma uMgqumeni lo shawu 2 la, umuhle lo shawu 1 la. Ngangikwazi nje ukumuzwa, ngiyamuzwa lapho ukuthi akuyena uMgqumeni. Uyena kubani lo muntu lo yana? Ngicela ukuthi ningelapha kulona ndawana.